1 2 1 2 1 2 msunu kanyo 1 2 1 2 1 2 1 2 msunu nje 1 2 2 2 2 2 2 bombo wenja indodelana nendoda amanyala okugcina ke lawo nisibangela ubuphezwe nisibangela inkinga zokugcina nalomgodoyo usomizi yabo lo somizi qoqa isizwe sakho uphume nasona eSouth Africa sizomcwasa bukhoma ke manje ke sizomcwasa bukhoma weyitabani wezinja wemgodoyi uSwetgolova ethu imvunulo iyo yonke into igugu la kwaZulu jikelele lo mgodoyi wesitabani asifune ngisho inhlawulo kodwa simfisela nje ke ubhubhane ukuthi azokwazi ukuthi ke lesi sitabani sithatha imvunulo iphelele kwaZulu inja nje lento edeserve ukuboshwa udeserve ukuboshwa ngoba phela sekwayizwe eliboshwayo noma kuthiwe ukuxoxa naye ngoba awukwazi ukuthatha imvunulo yamakhosi imvunulo yesilo noma kuthiwa namalini iphelele yonke njoba injalo especially thina kwaZulu angazikeleke kwaXhosa nasemampondweni ngoba ngibone nomunye sitabani lesesinye sifaka imvunulo yamampondo namaXhosa angazike mhlawumbe noma lo into abayijwayele nabo sebamukela cha thina la kwaZulu lutho ke ngeke simukele boyilwela nabo ukuthi ke ukuthi ke bakubona ukuthi ku wrong kodwa lakithi 100% wrong akungingizwa akucatshangwa sesithule kwanele manje hambani nekulumeni wena nikhompozele yena imvunulo uma ngabe ngisho kuma fashion shows if une designer ethizwe icreative wayipatenta lo designer yakho ibelonga kuwena lo design namalungelo ayo sinamalungelo emvunulo thina njengoZulu sinamalungelo okuvikela into eyisasa lethu neqiniso lethu yabona nanje ngoShembe njengoba uShembe khona nje ngeke ayivumele ukuthi kutholakale umNazaretha umuntu evunule wasefaka umNazaretha bese enza noma yini avunule ngemvunulo kaShembe bese enza noma yini ewuhlobonga newucindezela phansi isikompilo lenkolo yakwaShembe ngeke amaNazaretha ayivumele leyo nto nathi ke siwuZulu sithi ngeke sivumeke leyo nto itabani kade zasiqala kade lemsuni ezinja itabani ekwazi ukuthi zithatha imvunulo yethu manje yabona manje besithule sibekezele yabona manje senikhwelana ngayo ke manje ke nithatha imqhele amayaka yako umqhele nezingwe neinsimba zakithi nameve bubesi niyokhwelana ngawo indodelana nendoda amanyala okugcina ke lawo nisibangela ubuphezwe nisibangela inkinga zokugcina nalomgodoyo usomizi yabo lo somizi qoqa isizwe sakho uphume nasona eSouth Africa phuma naso la eSouth Africa isizwe sakho asandingi la sizomcwasa bukhoma ke manje ke sizomcwasa bukhoma weyitabani wezinja wemgodoyi ngoba inini nesukela uZulu nisukela ibutho la kwaZulu futhi gana itabani phindelani kwela kini usomizi oqibutho lakho uhlangana leceleni futhi wena somizi ngwenyanya kabi ngoba wena sifika thina la sibanjwe inkunzi siZulu ngaze ngayisho mina ngathi mina umadoda sengamabhinqa sabanjwe inkunzi sisaphatha umfana wakithi omncane wasenquthu uSwetgolova samsupporta esehlathini engazi ukuthi samsupporta ngayo yonke indlela sikhipha amangwefu waphuma umfana thema iphuma wahlangabezwa wena egedeni kanti ungamfuni uzomfundisa amanyala ubutabani uma nje umfana usiyemfana ukuthi siyambuka nje sambona yena uthi insizwe kodwa sesiyamgabaza ngoba ugonwe uwe msunu entsha somizi ugonwe uwe umgoneleni ingane yethu ngoba nina yonke into ephilayo la kwaZulu ephilayo nigijima niyaxavuna prenuthi bethu niyayitapela ezinye lapha nambe isineka lapha kodwa sinye sipofu la seligoli esigcwele la kuba TikTok ngeke sibuke nje ukuthi sitabani lesi sizeza sekade sakwaZulu sizibhale ngisho igaba laso ngoZulu lomgodoyi lo sikhathele nina yonke into sizakhela yona iphile thina la njengamabhinqa njengoZulu niyayithatha nina ngoba nakho niyabona ukuthi somkhumbi ke wempi ongaphazamiseki niyayithatha yonke lento nina niyenze yini ngiyanitshela mina hayi nami ngivumelana nale statement lesi anisplageni ukuthi singayithola phi lemvunulo ukuze ngepride futhi ngathi ungayidla ngeheel uthi usuthe bhishi lakho noma usuthe sidwaba bese udla iheel elide ngakaya ube unails done uthi makeup
Abafana ifuna abantu abadala abayimbiya namhlanje abafana ifuna abantu abadala imbiya namhlanje noma beniduniselana ngezinqa inohlefana nje lenzani fusekani itabani kutsho mina manje ngithi mina kini qinisile ngithi kini nalento lamanyala enziwa kwaMayimayi kanti ngekwaMayimayi nje sonto ledlule lapho kwaMayimayi indawo yethu leyana eyayigxekwa ibuka kude kuthiwa sidlele ivalweni zama wardrobe igxekwa ngoba nakhu iduma amabhinqa iduma ethina njengoZulu nithatha lobu butabane nifaka la emabhinqeni manje nalayo kwamasikani sengiyibonile ezimbalwa ikhona seyifikile lapho izo zitabane kwenze njani noma beniduniselana ngezinqa inohlefana nje nenzani ngempela lamanyala niwenzani ngoba yimini umelusi la yimini umuntu obheka isimo la manini akhandaneni itrain niduniselane le nukuhlaba le kude hayi la nizokhanda into nithatha ubhinqa bethu nithande isiko lethu nithatha impepho yethu niyembathe nenze lamanyala niwenzayo fusegani itabani kutsho mina manje fusegani zitabani nivunulela ngemvunulo kaZulu nivunulela nihlola mhlola mona ijama kuzeliwe masingavumela lento izwe lethu lifile ngeke obaba omkhulu bevume life ngathi ngeke bevume life ngathi ngeke sikhona nje sinamashinga nje fusekani izitabani kwaMayimayi lapha kugcwele itabani ubusuku nemini abantu abasalali usuku nemini itabani ziyabhensuza lapha ziphema amahalbi sekungena namahalbi lapha thiwa kunentuthuko amapha ayibona intuthuko yensango nama drugs gcwele amahosha abadayisa bukhoma lapha la fehle kakhulu ngiyababaza as a president of the Bhinqa Nation I'm sending this message straight to all gays ukuthi fuck you is enough kwenzeni konke ningakwenza kodwa kuhlukana nemvunulo kaZulu zinja ngiyaqalekisa lo mshado wenu bene ushada sak izinja yecula ayishebe ngiyaqala ukubona ichunu lidinwe kangaka wadinwa ngizwe mchunu wadinwa ungizwe uyabona ke le ngempela ungizwe obusho ukuthi imcasule njengoba icasulwe yonke umuntu wakaZulu lethinta itabane yabo nemvunulo yakithi kwaZulu into eduna ungizwe lama ubuka ivideo kamacingwana ungizwe udinwa ukuthi itabane leze beyishadana zisebenzisa imvunulo yakithi kwaZulu leyo nto ibonisa ukuthi ikubukela phansi izinto zakithi kwaZulu ikubukela phansi ngempela lento nathi sonke siwuZulu iyanyanyisa isidiniwe lento le hayi ngoba kukhona ukucwasa kodwa nje lento iyacika ukuthi bethatha imvunulo yakithi kwaZulu beyisebenzise ekwenzeni imikhuba yabo abayenzile lento ikhombisa nawo kweyisa ndisilo nawo yisa ndiwuZulu wonkana ukuthi bangathatha imvunulo yakithi kwaZulu beyisebenzise izintweni zabo lezi bazenzayo yabona sonke lento ngempela ungizwe siyam understand ukuthi yini emcikile njengoba nathi sonke kwaZulu lento siyeshwama sibuka ukuthi awu kodwa manyala amani la ukuthi imvunulo yakithi egqokwa amakhosi kwaZulu izogqokwa abantu abawubutabana benza ubutabane badlalela kwimvunulo yakithi kwaZulu yabona nje hayi ngeke iyacika lento angithi nemazi lo angithi nemazi mina ke ngingamazi ngimazi namhlanje ngoba uyatrenda-ke lapho la khona usho yena ukuthi yazini bangizwile ngikhulumile and my word is final ngikhulumile bangizwile lapho ubekhuluma insambatheka I'm so sorry to say it but ubekhuluma insambatheka yodwa umuntu omdala and umdala kabi for lento beyikhuluma and worst part as a claim ukuthi uyindoda angazi ngempela uyindoda kabani futhi ubaba kabani ovulele kangaka because abantu abavulele sazi ukuthi abafazi nathi idabane kuyazi ukuthi sivulele but for someone who claims to be indoda ovulele kanje
It doesn't make sense. Honestly, it doesn't make sense. In fact, it's embarrassing. Ngempela ubaba kabani? Ubaba kabani nje? Kuzo zonke izinto ongayiqala ngazo. Uzoyiqala ngey'tabane. Into nje engahlangene nawe. Uhlangana nokutabane. Uhlangana nokutabane. Futhi, yes, Nkosiyami. I don't want to say a lot because umuntu omdala lo. Kodwa nje ngifuna ukukutshela nje umuntu omdala ukuthi uyikhulumela insambatheka. Lala. Ngicela nje uphumule namhlanje uphumule. Usukhulumile umuntu omdala ngicela uphumule. I just woke up and ngibona ivideo kaNgizwe. Imani ke, okay but Ngizwe siyavuma sizohamba kodwa nginombuzo ophuthumayo. Uyakhumbula ngenkathi uhlangana nami eSlow Lounge eThekwini at the FNB Slow Lounge eThekwini earlier on this year? Do you remember what you did? Uthi ngikhumbuze but mhlawumbe usukhohliwe. Ababehlele eSlow Lounge bayongifakazela nabasebenza eSlow Lounge bayongifakazela. Wena ngathi ngihleli at the business desk ngisebenza with my MacBook, ngisebenza, I was finishing a document. You stood up about 5 times to try and get my attention. The first time usukumile wenze ngathi uzothatha newspaper emva kwami ngoba la ngihleli khona kunama newspaper emva kwami ngakubuka. The second time wasukuma wenze ngathi uthatha imagazine. Ulokhu manje ungibuka kodwa ungasho lutho ngakubuka nami ngangasho lutho. Okwesithathu ususukuma wasukuma usuhlangana nami ebar. Mangifike ebar ngizo-order isiphuzo, nawe uyasukuma uzo-order isiphuzo kodwa into yangimangaza ukuthi etafuleni la uhleli khona isiphuzo sakho wawunaso and wawuhleli wedwa futhi. So okwesi-4 ke wasukuma futhi wenza kumina ebusiness desk wangidlula at this time waphinde wangidlula futhi wase wama wangibuka. I eventually ngakhipha my earphone ngakubuka because I thought khonto esilo ufuna ukisho wabingelela wathi sawubona hayi nami ngavuma ngabingelela ngaphinisela my earphone ngaqhubeka ngasebenza. Okwesi-5 wabona ngoba sengiqoqa izikhwama zami sengifaka ilaptop ekhwameni sengidonsa nani suitcase wasukuma weza kumina. Your exact words were how ngiyafisa kube ngilitholile ithuba lokukhuluma nawe. Hayi nami ngihleke ngithi hayi mhlawumbe nangelinye ilanga uthi hayi nangelinye ilanga impela nje uyokhuluma nami. Hayi nami ngihlekele ngisuke ngihambele. Ngangazi ukuthi kwakuyimpawu lezo zokuthi wena uyazonda ngoba nakho thina amagezi kukhona into esikwenza uyifile noma uzama upretenda engathi you didn't know you were talking to a man on that day. Ngangafake makeup and ngangashefile futhi netshebo nje ayikhona nje ivelele khona. Yebo ngangikhindile izinqa zibhekushuzela zibhekele. So wena wabona nini ukuthi amagezi are wrong? Wabona ngalolo suku lolo ngenkathi uzama ukuthola attention yami ungakwazi ngisho ukukhuluma nami noma mhlambe ubone manje. And yini le kwenze ukuthi ubone? Yini le kwenza ukuthi uze ubone ukuthi amagezi are wrong? Because mina ngokwazi kwami ayikho indoda straight ezoxaka ukuthi thina as gay people khona into esiyenzile noma mhlawumbe uxakwa ukuthi what we make you feel as gay people. Because I know I made you feel something, but Ngizwe, I know I made you feel something. You couldn't even speak. Wama wasukuma waphenduka ingane esecrash ungakwazi ngisho ukukhuluma. Ubuhle bami bokudida izinqa zami zikutatazelisa amathanga ami ekwenza uzibone uvithikile wahluleka ngisho ukukhuluma. So it was that day la wabona khona ukuthi amagezi are wrong. Cabanga ke ngalolo suku lolo kube lento wena othi asiyenze le ukuthi amagezi axoshwe ashawe kanjani kanjani. Should nawe ngabe washawa? Asenze ke ngathi wawungazi mhlawumbe uthi ukhuluma nomuntu wesilisa. Asipretende ngathi wawungazi. Uyabona ukuthi ngamba washayela into engekho. Homophobia is so dumb because akekho umuntu ongabuxakwe indlela omunye umuntu aphila ngayo ibingeke izikwenzele lutho because asithathi imali yenu asithathi lutho siyaziphilela nje. Kodwa ke mina bengicela ukusheshe ngiphendule ke bhodwa wami. Uphike futhi mawuthi uyaphika. Usheshe uphike bhodwa wami mawuthi uyaphika. Khona nababe khona eFNB Slow Lounge nabasebenzi base FNB Slow Lounge bezofika bavume bathi hayi siyakhumbula impela ekwenza lokho Ngizwe etatazele ngathi tissue elenge bathroom yase rank. Ngiyake indoda elala nento indoda amanyala okugcina-ke lawo nisibangela ububhezweni nisibangela iy'nkinga zokugcina nalomgodi oyowusomisi yabo. Indoda elala nenye indoda engizwe mncunu wakhona I'm sure iBhayibheli uyulandzele thizeni ukuthi wangethi cast ekugcina emadoda ayolalana odvan
wena uhlushwa yini ukuthi madoda alalana odvane msuni wenja golo lelimanzi masenze lapitshike andeni uhlushwa yini yini lekuhluphile angathi ngoba phela nangina Dominic uyaveta ukuthi wawumlandzela emuva ayikho indoda le straight leyonakana nempilo yemagay kuba ngini vele leni semva kwawo nini leni wabhebhako ebusuku hayi wena ungilendo lemhlophe lekhihlike egolweni naliqedzwa kufetshwa msunu ha asinzawo satokhwelana ubukele wena msunu wenja ngifisa kwathi babu wakho ngimofe kumkhotha lipipi ngiphindze ngikhothe nanawe litoto esesimsunu wakhe lo ha no nina musana ukubhayiza baby chunuma yethi ngiyamdakelwa akaqamba mang ngichazile nje kwivideo le enye ukuthi sasikuyibar so ebar ngaphuza vele akaqamba mang kangiphuza ichampagne akaqamba manga nkosi yami baby chunuma uyabona nje uyantshela ngetayela ukuthi no uyazi indaba yokuthi bar location because ngangidakiwe vele ngangiphuzile no akaqamba manga ngicela futhi ningamdinelwa guys yena akathanda ukukhuluma kakhulu no akathanda ukukhuluma kakhulu ulokho endrophela ama signs and symptoms no guys ningatatazeli akaqamba manga guys he's not lying kodwa sengicela nimhloniphe ubaba ekhaya nimhloniphe yabona nje lento manje nokunemchukuluza yakhe ngendaba yami naye myekeni uzosuka bene anger and mase angry ngenikwazi kumhandlisha mase angry because uba ne anger ubabazi no otherwise guys no akaqamba might uDominic udakiwe no he's not lying uyakhumbula lo lasuku lo ya imgothoyile itabane njengoba ilunywa nje lunywa umhlume ilunywa umhlume ulunywa umhlume uyalunywa itabani zilunywa umhlume zilunywa umhlume ziyalunywa lemgothoyi itabani ilunywa umhlume imsuni yezinja ilunywa umhlume iyalunywa injola nje uyabona ngitshela iqiniso ke mina lonke neqiniso lonke ngeke nilunge bafana bakithi ngeke nilunge yabona nogcina ngawo uhulumeni lona enimchaphazayo naye futhi ohambe evumela wonke amalungelo asangene uhulumeni evumela amalungelo asangene ukuthi anika amalungelo awafu atsuka lapha anikeze ilungelo lokuthi nina nisemthethweni emveni kwalokho akayenza inhlobo into eyiqiniso lokuthi anakhela uhlula kunakhela amabhoshi aninawo amabhoshi weitaba into yokuqala into yodwa nje lonto le lani mina ngilunge kumsunisa ukuthi ngilunge intombo la kimi ngilunge nani niyazi futhi deep down ngongizwe nomlando wamchunu uhlula kunakhela amabhoshi aninawo amabhoshi weitaba into yokuqala into yodwa nje lonto le lani mina ngilunge kumsunisa ukuthi ngilunge intombo la kimi ngilunge nani niyazi futhi deep down ngongizwe nomlando wamchunu ngenilunge la ngoba uhulumeni uhlula ngisho kunakhela ama-toilet aninawo ama-toilet nimpintshana nathi la uhlula kunakhela amabhoshi aninawo amabhoshi weitaba into yokuqala into yodwa nje lonto le lathi mina ngilunge kumsunisa ukuthi ngilunge intombo la kimi ngilunge nani niyazi futhi deep down ngongizwe nomlando wamchunu ngenilunge la ngoba uhulumeni uhlula ngisho kunakhela ama-toilet aninawo ama-toilet nimpintshana nathi la bese ngizocela isilo esakithi esikhona njengamanje ukuthi kuhanjwe kuyovikelwa imvunulo yakwaZulu yonkana ngoba izona ingubo zethu zokuthandaza ngithi mina uhulumeni sizomphoqa manje ngoba vele uye lo osijwayezana ngabe nalezi zinto lezi mangabe singelwele into enjengalena shothi kunezingane engaba izona itabani namhlanje because of influence eyenziwa itelevision zagcina zithatha isiqomo sokuba zitabani iqiniso lelo njengoba nathi silwela ubhinqa bethu salwela ubuzulu bethu saboshwa ema-airport salwa salela imqhele silama hawu iwagcina usule igugu umqhele salela ubhinqa bethu ngacreate isizwe samabhinqa njengoba siphila namhlanje it's because of the influence I have to the society ingane zethu zingamabhinqa ngisho ezikoleni niyayibona uthi umntwana ophinda ngene washiya mina ngiyawenza kumsebenzi namanje ke ngiqinisile ke ngithi kini ngeke sikuvume lokho
ucabanga ukuthi yonke lento eyenzakalayo iqiniso? Never. Njengamanje ngithi mina njengomongameli Mabhinca, all the Zulu people wherever you are, hlanganani lesiqiniseko sokuthi sakuvikela ngokwethu. Ngizohamba ngiye kwaShembe ngibike ukuthi before any mess begin abahambe beprotect yonke lento ehambisana nosikompilo. Asizukwazi into abana sisinekele uzingizwe abantu abafana nongizwe kule generation ngelixesha. Asukwazi. If you are serious about doing better as a generation, asukwazi. No, I'm telling you, asukwazi. If nawe we're serious about creating a safer space for abantwana abakhula ngoku, awuzukwazi. Akukho ndoda, I can tell you now for free, akukho ndoda straight comfortable ku sexuality yayo engena kwi-internet ithethe nge-gays izibheshe kanti i-right yona. Akhona enye. It means lo ndoda ilwa nesiqu sayo. Uku-closet lo muntu lo. So ongizwe ngamaqaba senqamdobowa anuka impepho esimenqeni engafuneka baniwa mamela. Not abantwana bangoku can't grow up in the same environment. I-endoswa nini nihamba nesineka apha. Nisinekela ububhanqa apho ndizwe kuthi ububhanqa. Eniyahleka nihamba nithi hyang. For what? La mfo makahamba ayozibuza yena kuqala and inkwenkwe ke ungizwe. Inkwenkwe ungizwe. Ndiyayitsho. And imxelele banditshilo ndathi inkwenkwe and uyazi ba uyinkwenkwe. Yilento esenza izinto. Akho ndoda iphathekileyo neqeqeshiweyo nefundisiweyo izinto ezenzisayo. Awukwazi ungena ku-internet, not kungoku kubulawa abantu kwenziwa zonke into ezenziwayo ungene ku-internet thetha babhanqa. Nakaphila esikoleni namfo if ufuna uphila esikoleni ayofunda ibiology ahambe afunda abe into something and make something of his life. And yekani lento kuhlala nesinekelo ububhanqa ku-internet, you endorse ububhanqa nina. You only know i-pain nento obuhlungu xa i-affect abantwana benu. Not kule generation. Not kule generation. Ezo zinto could have flown ngexesha lethu. Not kule generation. Yekani ukendorse ububhanqa nihamba nesineka apha nibunyuka ububhanqa. Homophobia is not funny. It is prejudice at its highest content. Sa yeke lanto ba ni thathe nifake ku prefixes till no. Yeke lonto. Nimcela ungizwe ke ndithe inkwenkwe iyawuhlala imbuzane. Imbuzane iphelele obulongweni. Wena ngizwe emchunu. No. Ayikho right lento yenzayo. Hayi sengizwile uwe. Hayi ngizwile shem. Mase uthinta itabane. Uthinta mina phela ngoba ngizele nami. Ngizela isitabane. Angithi wena unaso isitabane. Angithi wena unezingane zamantombazane nezingane zabafana. So uzothukane uthi ayikho lento ezulwini. Ikhona lento ezulwini. Ikhona ngikutsheleke mina. Ingilosi zaJesu zalahlwa la ingilosi zaNkulunkulu ukuthi mazize la zizoyenza izingane zizolala nabafana kuzokhona ukukhandeka izitabane. Buka ke wena ngizwe ngiyakufisela ke namhlanje ngathi ungathola isitabane siboneke ukuthi uzosibulala yini. Yeka ukucula la singabazali thina sizela uzali wena ufaka ispam nje awuzali. Ziningabi abomama abazeli itabane baningabe emhlabeni abangazi ukuthi bazenzeni manikhuluma kanje. Mina ngiyakuvimba ke ubuzo ngibulala ngoba uhlulwa nje ukuthi ukhuze nje la uhlala khona eNatali nani zonke le igemegeme zakho. Wena udume nje ngokuthi ukhuza abaculi bakho hlukane nezitabane ukuthi futhi uphume nje kusomizi. Uphume kusomizi uphume ku bathi ubani lomfana lo
Big Brother. Uphume ku Sweet Guluvasi sisitabane. Ungathi uthi umuntu mayiphila nesitabane bese wena sozobiza yonke lento ngokuthi itabane ngoba ziningi nawe itabane ohlala nazo ungazazi ukuthi itabane na. Awuphumeke lapho. Phuma lapho sizela itabane ke thina. Asizenzi. Ingoba nje sizela itabane siphiwe. Ngeke ke siyishise, ngeke siyilahle, ngeke senzeni. Yeka ke lo msindo wakho ukuthi uzolokucula. Ucula kakhulu, ucula ngezitabane. Jabula wena ngoba unaso isitabane. Thina inhliziyo zethu zibhlungu ngenxa ukuthi sizela izitabane. Yeka kuzocula la uhlanyisa omama ke manje. Omama bangakhulumi mina ngizohlanya ke ngesami isitabane ngoba ngizela isitabane na. Yeka ubiza abantu ngezitabane. Kwazelaphi ukuthi nawe uyisitabane wena qala. Nawe uyisitabane wena. Awuhlukaneke nezitabane ngoba umuntu oseva kwezinto uyileyo nto. Ngizokutshela ke mina namhlanje ungibulale vele ngimdala ngogogo ngizofa noma yinini kodwa nawe uyisitabane ngoba ubhizi emva kwezitabane. Awenza into zakho zemculo ngizwe. Hayi ngeke sokhathala uwe phela. Futhi uyamemeza la, umemeza ngezitabane abantu bazelwe yithi. Awuhlukaneke nezitabane. Awuhlukaneke nezitabane wena ungasisi isitabane sitabanekazi ndini. Okusho ukuthi ungizwe mayethi akubulawa izitabane zinqunywe zicoshwe zihambe zekwelinye izwe kusho upresident. Awukwazi ukuqala inkulumo enjalo uma ingakuphazamisi ngendlela ejulile. Lento kusho ukuthi ungizwe useyayibona ukuthi izomjambisa uzoza vele ukuthi naye omunye wabo. Ngcono banqunywe noma bahambe ngoba uyayinyanya lento. Sekoze kuphuma ivideo yakhe enza amanyala. Uzogcina ejapha ukuthi naye omunye wezitabane. Ngoba akekho umuntu ongakhuluma into ebuhlungu kangaka. Afuna kunqonywe izingane zabafazi. Afuna kunqonywe izingane zabantu athi abantu abathuthe. Kusho ukuthi isisodwa isitabane sosale eSouth Africa uyena. Ngeke phela ikuphazamisa kanjani nje konje impilo yomunye umuntu. Ikuthinta phi nje impilo yomunye umuntu ngeke ngizwe okusho ukuthi isitabane sosala mfoka mcuno la sisodwa uwena. Ngoba phela manje uyabona ukuthi bazokujambisa uzogcina uvele ukuthi kahle kahle bayakuchaza. Ayizikhona nazo mana zinhle ingane zabantu la ngaphandle uzofunga ukuthi umfazi impela ziyakuchaza ziyakunyakazisa uyayihalela. Manje usukhathele ukubahalela uyabona ukuthi uzokhubeka noma mhlawumbe usuke wakhubeka uzogcina ujamba ngcono banqonye ayi ngazosidakela wena akame kancane isicefe. Yazi ukuthi awushayiwe awusena uhamba ubeuza ukhuluma izinto ezingekho la usangana bofike emadodeni sikushaya uye ukukhuluma la ko TikTok bovela usiqonda uze kithi sikushaye siyakushaya thina asibona abafana abasabayo ukuthi umfanyana ongangawe nje udamatisi ongakwazi ukwenza lutho uhambe ukukhuluma efuna udumo yabona nje ukufuna udumo uyindoda uhamba ufuna udumo zonke indawo indoda eyayitheni le umfana onjani njengawe wayi ukufanele ngabe umuntu oseganiwe umuntu nje ononkosikazi uyazazi ukuthi akahambe bayuza ngikufuna lana ke manje ngikufuna ukuthi sitholane nawe sishayane ngokushaya futhi ngokushaya ngulahle phansi ngokukhipha igazi leligxabhayo igcewile ikhanda lakho akekho umuntu ofana nawe ungakhuluma izinto ezifana nalezi njengoba uthi ikhanda lami licije impela ulibiza ngocelembe unyoba ucelembe uyagenca ugenca ushona le ugenca ubushona le uyokushaya ugence kwawena uzawugenceka yeke ukukhuluma qonda kithi ngqo uyeke ukukhuluma imisangano leyikhulumayo ukhuluma ukubola indoda enjani ewumfazi indoda engadela ukukhuluma wawuyindoda etheni wena bathina amakhosikazi akho ngiyawazwela ukuthi alilale njani indoda ihamba ukukhuluma ubusuku nemini engalali ikhuluma ngamanye amadoda awunazi indaba zakwakho umuzi unawo njengizwe awutshengisi ukuthi unomuzi ngoba uthi unomuzi ngabe uyakwazi ukukhuluma indaba zomuzi wakho naki indaba zomuzi wakho umuzi uye amanga
ukuthi inkosi uShaka yayisitabane impungeleyo nanokuthi ngenza kithi indlunkulu ke iyahlonishwa nje Because la sithola ukudliwa itabane ziyagcwala kule nto ethomoyi nensindiso zigcwele lezinja la because la sithola ukudliwa khona befundisi bese ke sibonga ichunu ngokuthi lisukume likhuza umhlola nebhadi abantu bevunulwa ngemvunulo yamakhosi besonka ngayo nani akuvumelekile ukuthi umuntu ongasiyona induna ongasiyona inkosi ongesiye ngisho umntwana wasendlunkulu ongesiye ngisho undunankulu ongesiye ngisho ngonyama asuke abhince azafaka ngisho amadladla amakhosi kuyichilo nje kanza kithi ngibaxolele ke abane wethu laba la isithombeni ngokuthi na babhince lapha yana imdada nekhumba zeimbuzi hayi lokho ke singeke kushaye kakhulu singeke hlabe lokho ngoba kuzoba ngazi ukuthi nasiya discriminate kodwa insizwa ayivumelekile ukubhinca ngemvunulo yamakhosi izangoma zingamakhosi esigodlweni sazo noma makuthiwa kusemgidini noma makuthiwa izempophomeni uma isemphakathini ayivumelekile ukubhinca ngemvunulo noma isonke ngemvunulo yamakhosi asikulungiseni konke ngoba nani mahwanqa laba abahlula amakhosikazi uma uthiwa niyashada inkosikazi nisuke niyithengele imvunulo yonke yamadoda ize niyithele ngisho inhloko amakhosikazi eni lawa eniwasabayo asoke ngemvunulo yamakhosi nani futhi manishada ngeke sinibone enhlobe ngemdada na yonke imvunulo yakithi yakobantu egqoka abafokazana nifuna yona le yamakhosi manje angathi mase kwenziwa izitabane kube ngathi kuyaqala kanti baningi abantu abangazazi igaba zabo ingonyama umdlokombani 26 yathetha obaba baxolisa bonke baze baguqaphaza amadoda bathembisa ngeke bephinde besoke ngemvunulo yamakhosi kodwa namhlanje kuyenzeka futhi nombani nje uzasuka abheke ilokhu imvunulo yamakhosi sibe size la kulaba abakamaskandi awathi makukhandiwa amathawula uhlelwa ukuthi ingane lezi izintombi sikwazi ukuthi ibonakale kahle endaweni zivikeleke sikwazi ukuthi siyibongele ngoba phela uba yitshitshi kumele into amantombazane nezingane siyibongele siyigqugquzele ukuthi ziphathe kahle bathatha amathawula ezingane badunusa ngawo laba abalandela umaskandi laba abagqoka amabhluku acwebezelayo akaze kukhuza umhlolo bephazamisa izingane namhlanje izingane kuye emhlangeni ade ikhali inyembezi nte kusuka ontaba kayikhonjwa bebhince imvunulo yamatshitshi baze baqeda ngisho imhlanga bengazona intombi bengasona amatshitshi manje lento yokuthi nombani athatha imvunulo aswenke ngayo acabanga ukuthi imvunulo kuyaswenka ngayo idinga ukuthi ikhuze kuyo wonke ikhuze inhlangothi zonke ungashawa itabane kuphela ngoba kuyakhala emasontweni angazi itabane because la sithola ukudliwa itabane ziyagcwala kule nto ethomoyi nensindiso zigcwele lezinja la la sithola ukudliwa khona befundisi so angazi ukuthi phela akusukume wonke umuntu alungise lo wrong lona abalungise bonke labo wrong hlangothi zonke kuyazwakala makuthiwa umuntu uyinduna noma uyinkosi noma uyingonyama manje bazosuka nombani nje abhinqe imvunulo yamakhosi kanza kithi asilungiseni yonke labo wrong laba uma ukuthi phela sisayigqaja sisayizazi ukuthi singubani mina ngifika la wena wathi wena umtabane yabo actor ngathi mina usizwa nganto yini ungapha la ngapha wathi wena hayi ngiya-actor la ekutabane kanti awazi induni yakhe izishwayela namhlanje isitabane esipermanent manje uzothi wena mina angizoxolisela ukuthi wena isitabane ungangijwayeli kabi mina hamba ukuthi intathe ziyasho base ngifusegisa mina ziyasho ukuthi wena uyithumile uyinja umgodoyi phuma bezinto lezi if you don't have a strength enough to face the consequences of your wrongdoings go away here mina ngimile ngiyindoda mina umlando wasemachuneni yabona nihambe nigubhe nize liyofika kwazamazama nithi nifuna ihenisi nosawoti phansi emgodini ngimile nje mina ngeyinkunzi ngoba mina nginaphunga mina I don't act up, I don't create trends, but I'm real here. Lokhu ebengikusho bekuyikho kwangaleso sikhathi namanje kuyikho forever futhi khohlwa nje now uyazazi deep down in your heart ukuthi i-right ntombazana asingayikali-ke amankanka enduna singafaki i-zoom in zoom out thermometer
ne-microscope sizoyikala induni yayo kodwa kubalekile iqiniso elikhulumile intombazane kuthiwa uThamara sanokusijwayela kabi ezinja yabona noma ungahlangana nabafazi engathi bangakushanga amaphetha anommenso ebusweni ukuthi ufunde ukuba indoda nenja le still fighting for justice. Okay. Injalo. Okunye ke mina ngikwazi ukuthi ubone kuthusalayo. Lecala amacingwane like lafika sesafika kuyindaba ukuthi uvulele icala. Angangivulele icala mina. Ndaba yakho uzongivulela icala. Alicala ivulele wena? Anginacala. Awuxolisanga? Ngixolisa ini? Ukuthini? Kanti bavende ukuthi uxolisile kusizwe. Amanyala lawo, amanyala angizwanga. Awuxolisa nje macingwane. Angizwanga. Hawu. Angizwanga. Hayi macingwane. Awumise nomashana buka. Ubuka mina kodwa. Ufuna uxolelo luthola enkandla. Lamahwanqa ngwazela. Sengifile mina. Uxolelo kwenzani? Ulakala polisi leqiniso. Nifuna ukukhanda muphi umhlaba? Hawu. Utakiwe. Kusuke kwenze njani ingane izalwe isitabane? Right. Nganza ngithi kunomehluko phakathi komuntu owuncukumbili nomuntu oyisitabane. Uma sikhuluma ngomuntu owuncukumbili sesikhuluma ngomuntu lo osuke enama private part amabili. Ozothi emezalwa bese bethi odokotela umzali akakhetha ukuthi kusikwa siphi isitho sangasese. Noma aye komunye bese mdala asho ukuthi yena okhetha ukuthi abe bilili buni bese ke ephila. Leyo kusekuyinkinga yegazi. But uma sikhuluma ngobutabane lana nganza kithi sesikhuluma ngesimo sokuthi umuntu uyagula ngokamoya njengomuntu osuke egula ephethwe yidlozi usuyedinga ukuthi alashweke lowo muntu. Uma ingane yomfana iphathisa kwengane yentombazane noma ingane yentombazane ibehave ngathi ingane yomfana kodwa ibonakala ukuthi ingane yentombazane. Isikhathi esiningi ke ukuthola ukuthi lo muntu lona ubanga umzimba nosisi wakhe noma nobhuti wakhe kamoya owachitheka ngemiscarriage ongakaze akhishwe esibelethweni sikanina ngesikhathi unina echithekelwa isisu. So uma umuntu wesimama echithekelwa isisu kithi siyazi ingane iqanjwe igama inikeza ingubo kamoya ngembuzi nani mangaze kwenzeke ke lokho umama esekhulelelwa ngonyaka ozayo lo yamoya usungaze ukhishwe isini sikamama uvela umbathi ingane le asuke seyikhulele ngonyaka olandelayo. Ingane ikhuli umfana ithi misindala ingane sibona ingane ngathi isiyashintsha ingane misiqeda ukuthomba isikhathi esiningi iqala ingane ibehavior okwentombazane. So usedinga ukuthi alashwe lo muntu lowo. Ngicela kanza ngithi ngiyakuthatha ngasinqele lokho angihlaseli yena umuntu ophila nalokho kugula kodwa ngikhuluma ngesifo sobutabane ukuthi kuyalashwa. Umoya ususwe phezu kwengane uqanjwe igama wenzela imkhosi yasekhaya ngokosiko nangokumkhuba wasekhaya bese umuntu ephile kahle ngempilo yakhe. Sizama ukuthi sihlukanise inhloko nesixhanti ngoba lento yobutabane yaba futhi fashion kwabanye masebebadala. Kuyaba futhi izathu ukuthi yena omunye waboshwe ejele wabona abanye bekwenza ejele noma bathi bemhlukumeza bese efuna ukuphila lempilo igcine umuntu emese umzali lo moya lona mawuthi akazogezwe lo moya okuganga ejele ugcine usuyinkinga usumkhokha la ekhaya. So ezinye izinto zidinga ukuthi zilungiswe zigezwe ngokwesintu. Uqondiswe futhi kuconfirm ukuthi lo moya ugeziwe. Kwesinye isikhathi kuyaba ke izimpande kakhulukazi izangoma kuyenzeka isangoma sithi siyothwasa sibuye sisisitabane umuntu ehamba eqondile kanti umuntu lokhu wenzele ukuhamba olwrong nolungafanele nolukhuthaza imizwa engafanele. So asibogada ke lokho abantu abazimpande bazoqonda ukuthi sithini. Njengamanje sinenkinga yabantu abazenza abalaphi abangodokotela abanye ababizwa ngamagama amakhulu abangawazi ukuhlukanisa izimpande labo bafica bedayisa woti bebiza ngamagama amakhulu ezimpande ezinkulu. Yizo ke lezi ezibanga lomkhuhlane. Kodwa nje in short ngokomthetho wase South Africa niyazi ukuthi sivumelekile izitabane nangomthetho wezwe nani o human right nani. Kodwa endulo ngathi kusekhona lo mthetho lo kuthiwa ama morals ibingavumelekile lento lena bephoqa abantu benza usiko lwasemakubo belaphe lo moya nani. Izona izathu ke lezo ukuthi yena one usuyembathe umoya okasiswa wakho wachitheka noma edle izimpande engafanele noma ukuphambana ngenkomisho emsamo kuyenzeka futhi kube isishawa
futhi abazali abayiphathanga kahle bayashawa ukuthi bazali ingane nje ithongo lithi abalungisa into ezithile ngenxa ukuthi ba spiritually blind bazocabanga ukuthi na into nje natural. Bese ngicela ke zakithi zakubantu lezi ekwazi ukubona ngeselijulile kabanzi ngokamoya zingilekelele ngoba phela ngimncane ngangasicaba semphuthuma abanye wethu labakhulu abakhona ukugobela imoya nabaphezulu abasesiphezi bangalamlele sikwazi okwakusasa nakho lokhu kungwane namhlanje inuka ihlama izinja zifaka imshutho ngaphansi ugibela ibhanoyo uhamba noSweetGuluva hayi baba dlukula bangibopho somizi bathwela amagushi bathwela ama Louis Vuitton bathi bangifaka ejele manje kanjani bazowenza kanjani leyo sakhuthuzwa lapha kuSweetGuluva wafika wakhankasa ngamabhinqa phakathi amabhinqa onke aya ngobuningi uthe phuma umuntu oqala mfihle sango lesomizi imvunulo lethu isiko lethu impepho yethu ayikho into esinayo ngaphandle kwemvunulo isitabane sishaya iphelele nabezithu iphelele bangazithi iphelele isibe mayika insimba zonke sifake ngisho ingwe ngala isitabane sithi siyagana ganeni indoda zivunule senze nje bebelungile bebekumasikimijini ngithi ngizengathi mina umuntu okholwa kaShembe ungawugqoka nomNazaretha noma ugqoka imvunulo yamakhosazana kwaShembe noma yamakhosikazi kwaShembe uyongena eklabhini nayo uphusishwana ngeke wehe manje ke thina siphetenta nini into yethu sivikela nini into yethu njengoZulu ukuthi ingasebenziseki noma kanjalo ngoba iyinto engaphekwa into zonke sinazo ngiyigugula uduyi abantu manje ayihambela manje zithwele imithwalo kumanje ayikuthi kuhlala impilo kusomizi kwafanele ukuthwala imithwalo kwafanele kwasheshe kwayiphumela wabona ukuthi indliyasha yabona usile lokho wathwala imithwalo wafanele wahamba wavalelisa zonke ikamani zavalelisa manje ugibela ibhanoyo uhamba noSweetGuluva hayi bayakhweza basekhumela nokukhweza bayaluza khona eSouth Africa basekhumela nokukhweza ngiyathokoza phakazithi uyipela nje namhlanje lapha kumele iqiniso lapha vele khona ikhathi eyifuna amadoda athile imvunulo yabe ukugaba uyikhanya kwethu ngenyanga yethu yelembe hawu imvunulo yethu imvunulo ibheshela laba into yokudlala inuka ihlama izinja zifaka imshutho ngaphansi hayi ngeke bafethu hayi iyageja ke le kanjani manje ngoba phela mina nangolodwa usuka ngazi ngizwe kuthiwa ithini izidlengula umuntu wesifazane noma sambulala samhlukumeza samzalisa ingane leyo ngane sayilaxaza nayo sangayondla ithina kodwa esingakwazi ukuhlonipha amasiko iphi imizi yenu ngoba phela nina aninamizi nazi nje ukuthi kuphuzwa ubheya kuhlalwe emathaveni kuhlukunyezwa abantu besifazane kodwa ithini inkinga kumele sihambe hayi ngeke guys hayi ayihlali kahle leyo ake sicabangisise nje futhi please ngabe ngiyapakisha ngoba ungizwe usekhulumile ngabe ngiyapakisha kodwa manje nginkinga eyodwa idlozi ngizonze njani ngalo noma uzoza yena azoqhubeka bisangoma la ngoba phela ngeze uthiwa kwathwasa naye uzokwazi naqhubezwe but ngabe ngiyahamba guys Nagya, number 1, number 2, number 3, Nagya, 4. Cela ningicebiseke. Ngenze njani? Dlozi ekhali. Oh, Nkosi. Now, khona this video engiyibonile yakangizwe Mchunu where he was speaking about amagay and he also mentioned ukuthi mela hambe la.
and he spoke izinto eziningi about umfana olala nomunye umfana nazo zonke lezi zinto lezo. And ngizibuza ukuthi why ungizwe abo Dominic lezi zinto abazenza kubanye abantu bangakwazi ukuzenza kungizwe. Because if these words that are said by Ungizwe, they were said by someone mhlawumbe ofana nami oziphandelayo and someone ofana nami osebenzela ikhampani, uDominic would have made sure ukuthi ikhampani engisebenzelayo uyayithola. He would have made sure ukuthi la ngihlala khona uyakwazi. He would have made sure ukuthi I am served with the relevant papers. He would have made sure ukuthi kusasa ngivuka with an email from a company yami ethi ama-services wakho asisawadingi la. But because of ukhuluma Ungizwe, the only thing that Dominic is doing is telling us a history of him experiencing Ungizwe, and is him telling us ukuthi Ungizwe approached him more than 5 times. And in order for him to know ukuthi Ungizwe approached him more than 5 times, for me, it means ukuthi naye he was basically paying attention kungizwe. Because for uDominic to know ukuthi Ungizwe uze ngasetafuleni for a newspaper, Ungizwe wabuya futhi etafuleni for a magazine, Ungizwe wangilandela when I went to order a drink by the bar, and la suka khona le drink le ayifunayo, it was there on his table, so I understand why aze by the bar to order esinye isiphuzo yet ushiya isiphuzo. It means ukuthi bekanake yena. For Dominic to know that and to pay attention to that, it means ukuthi naye there's something that ayibonile kungizwe. But angikho lapha indawo enguyo ukuthi lezi zinto ezikhulunywa Ungizwe, if they were spoken by uMacG, kusasa bezizovuka kuthiwa #podcast&chill must shut down, bekuzosendwa ama-email ku-YouTube, bekuzohlanganwa kusendwa ama-email ku-parliament, bekuzosendwa ama-email nje ebantwini who would have maybe certain power or influence to make sure ukuthi podcast&chill is shut down. Usol Phenduka last made a pun around Wayne Rooney, mentioned Man United and also mentioned Men's Chest, and that was a big deal. That was a big deal. And Usoli at the time bekumuntu bekaziphandela, but the community went to great extent to try and make sure ukuthi Usol does not stay with podcast&chill. And Sibongo uMacG ngendlela ngayo and nobuntu anabo, he made sure ukuthi he does not judge Usol over that pun that he made about the community. uMacG joked about a community, and the community came after him. It was a huge deal. A huge deal. Then there's this guy, Zulu guy, Ungizwe Mchunu, who is like ukhuluma nje okusobala Ungizwe Mchunu. Akanena le, uyibeka straight into yakhona. But naba, next. Sekukhuluma nezibotho ke manje ezibothokile. Hayi amasiko ethu, imvunulo yethu, lithatha kancane amasiko. Wazini ngamasiko? Wazini ngamasiko? Mangathi ngitshengisa imvunulo yakho ke wena ke ngoba ukhathalela amasiko kakhulu, awunayo imvunulo nemali futhi ukuyithenga awunayo. Awunawo ngisho umbhlaselo njengoba ubhizi ukhuluma ngemvunulo namasiko. Wazini ngamasiko? Ingane zakho zonke azihlawuliwe, ubhizi ukhuluma ngamasiko. Wazini ngamasiko? Uhlala kini awunamuzi, ubhizi ukhuluma ngamasiko. Wazini ngamasiko wena? Yini uyazi ngesiko? Sitshengise phela yakhe imvunulo ke wena. Awunawo nemali yokuyithenga, ubhizi uyabewuza nje uphawula ngeke ukwazi nokuyithenga imvunulo. Mangathi ngishuthele nje lakhe ibheshu, cha awunalo. Uma kunomcimbi uhloba ngesikipa sengwe. Ngiyothi hlangana Zulu,
ngithi phelela Zulu, ngithi phelela Bhinqa. Siyifikele qathatha kulowo mcimbi loyo, sixoxelana naleduze. Uchitheke ishebo. Angithi into yonke vele inehaba phakathi. Mangabe othi uyintombazana ufuna ukuba intombazana adlule amantombazana, othi umfana ufuna ukuba umfana adlule abafana. Yonke le nto leyo yenuke isitabane ndini, Mgodoyi, Msuni ezinja. Kusukela manje mina ngithi kini isitabane nje esisoke sithathe isinqumo sokuthi sivunule ngemvunulo sambe soqabalana nendoda sishade. Lo mcimbi siyobe sikuwo oyobukhona ngiyeziqiniseko sokuthi ngiyothi hlangana Zulu, ngithi phelela Zulu, ngithi phelela Bhinqa. Siyifikele qathatha kulowo mcimbi loyo, sixoxelana naleduze. Sithi ukukhulumana nani phansi. Uchitheke ishebo. Ngoba selijwayela kabi manje. Sekufike ekugcineni bese nibekezelele welungele nigqoka lamaskini jeans nizenzele nongezele nigqoka lamamini skirt nani. We don't have a problem with that. Ngoba uhulumeni wathi asalamukela sanibukela. Inkinga nigamenxe nenebe, nithinta umsamo wethu manje, nithinta inkolo yethu manje, nithinta umphefumulo wethu manje. Imvunulo yikho konke ngishilwane ezivunulwa ngazo zahlonzwa ngobukhulu ubuyoninco nobusikompilo ziyo yonke into okuthina. Iyona kuphela ifagugu kwaZulu esisele nalo. Ngikhuluma lapha, ngikhulumela uZulu, ngikhulumela amaBhinqa. Manje sesinganabukelisa nje ngendlela esizama ukunabukelisa ngayo, kodwa ayisekho lento. Sekusele igama nje phela ukuthi kuthiwa kunento kwakuthiwa uZulu ayikho lento. Asinawo amakhosi, sizwe nje sakwaZulu asinawo amakhosi. Ngangizwa abakholwayo bethi izwe bethi uJesu wathengiswa ngemali. Naleli lakithi ke kwaZulu lithengiswe ngayo. Aweka amakhosi kwaZulu. Ngiyazibuza mangilalela umchune ekhuluma ezama ukulwela imvunulo. Abanikazi bemvunulo kungamakhosi bathule du. Bathule nje du. Mangathiwa nje manje akangena enkingeni aboshwe bazothula du. Kodwa wenza into ekufana ngabe yenziwa yibo kuvikela imvunulo ngobe yabo. Kuyamangaza ngoba mina ngididwa ngisho abantu abazi induna zezinsizwa. Khona abantu abazi induna zezinsizwa. Khona abantu abangabadidiyeli. Induna zezinsizwa zikwazi ukuthi phakathi kwazo kusuka umuntu wesimame efaka imvunulo, phakathi kwazo avumise zona, zivume nazo. Ngayo le mvunulo. Awekho amakhosi kwaZulu. Awekho nhlobo futhi ngekaphinda bekhona. Akukho ngisho yodwa inkosi ekwazi ukukhuluma izwi layo bese izwi ukuthi amabutho noma umphakathi uzoyeseka yini kulento ayishoyo. Ayikho. Okubalekile nje ukuthi akuphela inyanga ngene imali badle. Amakhosi akhona manje amakhosi emndeni yawo. Awekho amakhosi aphethe abantu. Awekho futhi nje awekho ngoba engekho sesinganabukelisa nje. Ngiyafisa ngenye ilanga ukwazi ukuthi njengoba khona ngisho abantu ababaphathi beyinsizwa abahamba nemvunulo ngisho imbatho uqobo lwalo kuthiwa lifakwe umuntu wesifazane emahlombe ufaka ibheshu uhamba nabo bathi babaphathi beyinsizwa baye bathini kuthini kubona amakhosi asuke ekhona futhi nawo ihlale lapha inkosi ibekele isihlalo ihlale ibuka umcimbi owenziwayo ibuka imvunulo kudlalwa ngayo phambi kwayo. Ayinankinga ngoba ngena imali ephaketheni layo ayinankinga. Kusho ukuthi sekusele kona ukuthi manje kufanele abantu bathenge ibhamu nje bagqoke ngendlela abasonka ngayo yona indlela ke manje kufanele abantu bame ngayo ukuthi hayike cha hayike siwuZulu ke la. Aweka amakhosi kwaZulu asiphethwe indawo kuthuleke du kuthule ngisho ikati laseNdlunkulu. Makhulunywa ngemvunulo nje bathula du makhulunywa ngendlunkulu. Yonke izindlu zakhona kuyathuleka nje. Angiyazi lento ukuthi kahle kusho ukuthi amakhosi asekhona amakhosi ukuthi nje athola imali akhimiza athenga imoto kwaphela kanjalo nje. Kodwa kuthiwa amakhosi akwaZulu alikho
Wait, oh. On a watched it in Bangkok. I know it's what it's up to. Yeah, my darling. I said, after they have done divorce, that's the that's a commitment to each other. And yes, respect. Now, here, therefore, beloved in Christ. Therefore, beloved in Christ, I now present to you Mr. Crosby and Mr. Simon Mosolo Kitabu Jovana. You will be now we bless this marriage for now. The love of God, the love of the Lord binding together. And you are not playing here. You are not making a movie here. Come on. The love of the Lord bind you together with cords that cannot be broken. The love of the Lord nurture you as we learn to love each other more and more. The love of the Lord watch over you and protect you from all that is evil. The love of the Lord bless you as you journey on together. The love of God bring you to eternal life. Amen and amen. Amen. And I think before I hand over back to the MC of the day, I just want to finish up and wrap up everything and hand over to the MC of the day. Now, ngizwe umfowamculo cha umfowethu
okwami ukuphawula kule nkulumo yakho neyitabane izokwehluka. Yize mina ngihambisana nawe ngoba nami ngiyamenyanya umuntu ozenza into akangeyona, uyabona. Ngiyamenyanya umuntu ozalwa emzini thizeni ewumfana kodwa aphenduka azothi uyintombazane. Nami ngiyamenyanya lokho ngoba ngiyangibona ukuthi lo muntu uyazikhohlisa yena. Kodwa ke ngilana ke umfowethu, uyakwazini ukuthi abantu into embi bayibukela kwabanye bese beyayenza, noma bebona ama weaknesses alabo bantu kufanele bavikele leyo legacy. Uyabona kubi lokho esikubonayo imvunulo isetshenziswa ngalendlela. Yebo kuyisinxele ngoba vele obvious emhlabeni ngokudala kukaNkulunkulu ubulili bubili, lokhu kwesithathu sekubunuku vele amanyala obvious. Kodwa ngime kutheni nani bafowethu nina nifana nongizwe kufanele umqondo ubuye kunini usebenze njengoba nama public figure, ningenzi izinto ezizokwenza ukuthi abanye abantu bathathe advantage. Uyabo nje wena ngizwe usanda ukuqala wathatha ithawula lamaqhikiza walithatha walinikeza ngisho amadoda wathi waligqoka amadoda. Awuzange ukucabange lokho ukuthi ku-wrong. Into abaneke zabona ukuthi ku-right ukuthi ithatha amabheshu uzwagqoke njengoba nivumela namantombazana ukuthi ku-right ukuthi agqoke obrentwood nithi zamabhinca istyle esisha. Laba bamanyala njengoba befika begqoka lemvunulo lekungafanele ngabe bayigqoka ngoba bayamanyala, bayigqokiswa ukuthi nani niyazenza izinto lana bese ningakhuzeki futhi masithi siyanikhuza nikhulume into eniyithandayo. Nakho manje itabane ziyabhoka ngapha nangapha sizwe umsindo okhalihlo nono zilwela iqiniso olukhulumile. Ezinye kodwa ziyize ziyasho zithi kanjani ngoba wena wathatha iphinifa ithawula lamaqhikiza walinika amatshe wena. Kusho ukuthi wena usuke wayenza lento yokuxuba imvunulo njengoba nabo sebeyixubile. Iyanyanyisa lento eyenzeke eSouth Africa nangale njeke kwetabane. Lento lena bengifisa mina kube niyiqale khona la kumathaphankuna lawa amafola sikhulume akade ehamba imemulo egqoke amabheshu imvunulo yabantu besilisa kodwa bena imvunulo yabo uyebo lona. Fana ngabe niqale kuyo yonke leyo nto leyo nize nizofika nikhuze ngisho itabane ngoba le yamvunulo igqokwa abantu abamadoda abayibiza ngabafazi. Kodwa ningakhulumi nalabo abafazi abagqoka imvunulo yamadoda ngqo, laba nje abesifazane phela. Uyabona labana ngiyabona bayigqokile imvunulo kodwa balengisile la ngaphambili banjengawe nje mfoka mculo. Inkinga yabo iyodwa ukuthi baphila amanyala ukuzenza into abangeyona. Uyabona. So bafowethu ngasho kunina ngathi uSathane uhlala la kungcole khona. Mangabe nizokwenza ukungcola nina kuqala nixube imvunulo nabanye bazothatha bebone bethi hawo nongizwe bake bathatha ithawula lamaqhikiza bawolinika amatshitshi asephelelwe futhi nawo imvunulo isigqokwa amaqhikiza. Zixutshwa yinina zonke lezo zinto nilonithi egameni lokubhinca. Uyabona. Sicela nikumele ngoyiqiniso mfowethu wamchuno ukuthi no president bamabhinca ningasixubeli izinto. Nami ke kuleli iphuzo ngihamba nawe ngiyamenyanya umuntu ozenza into akangeyona. Ngiyamenyanya futhi umuntu ohamba eyogqoka imvunulo engakhelwe yena ngoba yonke into yakhelwe phezulu kwesisekelo thizeni ukuthi wena uyilento kufanele ugqoke lento, wena uyilento kufanele ugqoke lento, kwaZulu kunjalo. Kodwa amanyala awenzakalayo njengamanje enziwa nayinina nixuba indaba kakhulu. Thathe kona lokho kungafanele kuye ematshitshini nikise khona igqokise ngisho amadoda. Hambe nigaxa amadoda amathawula la amaqhikiza. Masikhuluma nithi hayi isidwedwe nje lesi. Mangabe nikhuluma la yethu abenenza ithi hayi isikhumba nje lesi nizothini. Iqala kunina bafethu lento zilungiseni nina qha. Ningathatheli izinto ngokujabula bese nenza into errong. Le mpilo eyenzakalayo yalama nations awu2 le abathi LGBT wathi namabhinqa ayekwe ngoba mangathiwa laba abanye bayakhuluma ukuthi bajola nobani. Mangathiwa bayakhuluma ukuthi obani laba abababiza ngamasekushaye 9:01 kungamangalizwe lonke. So ayivele iyekwe lento ungaze khishwa ngimfihlo bafethu please akuvele kuyekwe nje kanjani ayishiye nje kanje. Asifuni kufa abantu, akufuni ibhidlika imindeni yabantu, akufuni divorce abantu, ayekho nje kanje. Indodelana lento indoda amanyala okugcina ke lawo nisibangela ubuphezwe nisibangela inkinga zokugcina nalomgodoyo usomizi yabo lo somizi qoqa isizwe sakho uphume nasona eSouth Africa
Sizomcwasa bukhoma ke manje ke. Sizomcwasa bukhoma weyitabani, wezinja, wemgodoyi. Usuthi Goluva. Ethu imvunulo iyo yonke into igugu la kwaZulu jikelele. Lo mgodoyi wesitabani asifune ngisho inhlawulo kodwa simfisela nje ke ubhubhane ukuthi azokwazi ukuthi ke lesi sitabani sithatha imvunulo iphelele kwaZulu. Inja nje lento edeserve ukuboshwa. Udeserve ukuboshwa ngoba phela sekwayizwe eliboshwayo noma kuthiwe ukuxoxa naye. Ngoba awukwazi ukuthatha imvunulo yamakhosi, imvunulo yesilo noma kuthiwa namalini iphelele yonke njengoba injalo, especially thina manje angazi noma ngipakishe manje uSomisa uzosilanda neJehova. Yo. Hey, khona usafonele watshela ukuthi silanda ngasikhatsini. Angazise ngisheshe ngipakishe. What up? Siyahamba manje. Siye Durban nyaka. Siyaphesheya kwezinyanga. Siyaphesheya kwezilwandle. Ladies and gentlemen, good morning and welcome aboard flight SA317 to Cape Town. Please ensure that your hand luggage is safely stowed under the seat in front of you or in the overhead stowage compartment. If your hand luggage does not fit the overhead stowage compartment or underneath the seat in front of you,